Ningizimu Africa worldwide yosukela namhlanje nibekelelwa ke ishidi limhlophe MC Polobas. Angifuna ukukhuluma kakhulu namhlanje uDr.Njongo nizela nezindaba ezimnandi kubona bonke abantu baseningizimu Africa nabangaphandle kwezwe. Mhlawumbe useSwatini nawe futhi siyakuthinta lesi story. Mhlawumbe enhla nezwe ko-Africa lapha nalapha uyazi ukuthi ungakwazi ukuphumelela kulolu daba esolixoxa enza show ukuthi nawe ke uyasukuma. Mhlawumbe uphesha kwezilwandle ulungiselela ukuze eningizimu Africa uzungasali kuleli thuba. Angikusho ukugcwala umlomo ukuthi ispecial odokotela abaningi abasathanda ukuzenza ngoba ziyabalimaza kakhulu emakhukhwini especially into ezithinta umuthi nesikhathi. Kodwa ngenxa yokuthi ngolokho engikhuleke njalo bakhetha ukuhlonipha ukuthi ngisuke ngithini ngaleso sikhathi bese bezwalana nani ngoba bayanithanda. Ingakho namhlanje sinodokotela uNjongo ezochaza kabanzi ngosuku la ngomhla ka-30 kuyobe kumgqibela isabatha kuyo lenyanga kaJuly. Aphinda achaze kabanzi ngosuku la ngomhla ka-31 kobe kuyisonto ngayo lenyanga uJuly. Shuthe ekupheleni kwenyanga na kanjani each and everybody is welcome. You are invited kwispecially sokulashwa mahhala einkingeni enizobe nibhekene nazo neinkinga enibhekene nazo neinkinga enisayobhekana nazo. Kunabantu abanesilwane, kunabantu abanedliso, kunabantu abangenayo inhlanhla, kunabantu abafisa ukuzazi ukuthi bangobani bafuna ukuhlola. Ngaleli langa ke la ngomhla ka-30 no-31 odokotela bazobe behlangene bewu5 noma ngaphezulu kwesihlanu abazobe bezolapha abantu la endlini zikamabona kude usiyaviva TV1. Dokotela uNjongo ungomunye walabo dokotela bazobe bekhona futhi uzokuqinisekisa ukuthi phumani nonke ngobuningi beni bese niyabhalisa ku 079 0453 446. Ngiyayiphinda inombolo 079 0453 446. Dokotela uNjongo sikubingelele sikuphe nethu ububingelela abantu emakhaya. Ngibingelele ngalesikhathi MC, ngibabingelele bonke abantu, ngibingelele ezansi, ngibingelele nasentshonalanga. Cha, ngithi ngibathanda bonke abantu mapholoba, kungakho nje ngidele ubuthongo mfoka mapholoba ngafika lapha ngalesikhathi mapholoba. Siyabonga kakhulu dokotela omkhulu. Ngicela ukuthi uqinise abantu idolo, confirm, batshene ukuthi kuyiqiniso ngempela ukuthi ngomhla ka-30 nangomhla ka-31 uzobuka lezi zindlu zakasiyaviva TV1 ulapha abantu. Mfoka mapholoba, mina nguNjongo mhla ka-31 mfoka mapholoba ngizobe ngikhona lapha. Cha, ngiyanikela mfoka mapholoba ukuthi bonke abantu mfoka mapholoba ukuthi cha ngizobe nje ngikhona abantu ngibasiza mfoka mapholoba. Kunabantu mfoka mapholoba abathi baba siyathanda ukufika kodwa ngenxa yamandla asinawo. Ngiyobe ngikhona mfoka mapholoba ngisiza abantu abanezinkinga ukuthi inkinga zabo zifasekile, inkinga zabo zimile mfoka mapholoba. Abanye sebabhidlikelwe na imizi nje mfoka mapholoba abasazi ukuthi bayokwenza njani. Now umhla ka-30 umile uzobe ukhona. Ungabe usayibambezela mbukeli lapha emakhaya, ungabe usayibambezela sondela, bhalisa kusanesikhathi. Mina nguDr.Njongo impela ngiyaxhasa nginakho, ngiyaxhasa ngomuthi wami, ngiyaxhasa ngakho konke ukuthi kuba bonke abantu ababona ukuthi into zabo zifasekile abangabe basayibambezela amapholoba. Abeze belashwe mahhala. Abeze mfoka amapholoba. Mina nguDr.Njongo ngiyokuba lapha mahhala amapholoba ngalosuku. Ngiyanikela ngakho konke amapholoba enginakho. Kungakho ngithi makusuke kwenziwa amapholoba ispecial. Namhlanje lo mhla ka-30 isona special la sokuthi kuwo wonke umuntu ola ezweni noma la eSouth Africa akayihlaba ilawule mfoka amapholoba ukuze ekwazi ukuthi ezosizakala amapholoba. Mhla ka-30 ukhona mhla ka-30. Mhla ka-30 ngiyobe ngikhona mfoka amapholoba. 31 ukhona futhi. Khona futhi nangomhla ka-31 amapholoba. Dokotela ngizwe nithi nifuna ukuqala ntathakusa ngo4 o'clock ingani? Mfoka amapholoba kuyobe kuumthamo wabantu mfoka amapholoba, kuyobe ukukhathalela abantu mfoka amapholoba. Kungakho ngithe nje mina ngo4 o'clock mfoka amapholoba ngizobe ngikhona lapho ngizonceda abantu abanenkinga ukuthi banelwane abalali kahle, bahlushwa ichitho, amaphupho abo awaqondi mabi.
ngikhona mina ngizobe ngikhona la lokho umuntu othi Dr. Njongo mina inhlanhla yami nje nganginayo kodwa yavele nje yama noma yashabalala ngizobe ngikhona umuntu othi Dr. Njongo nganginebhizinisi kodwa ibhizinisi lami lavele lawa ngendlela engayiboni kahle ngiyobe ngikhona kubo bonke abantu abathi Dr. Njongo cha thina siyabheja sidlala lezi zinto zokugembula ngiyobe ngikhona ngiyobe ngibasiza mfoka amapholoba Ningizimu Africa worldwide mhlambe umuntu wesifazane osehlupheke kakhulu uDr. Njongo uthi udinga wena mhlambe umuntu wesilisa osehlupheke kakhulu uDr. Njongo uthi udinga wena uthi wena onenkinga emsebenzini ongayithola ipromotion naye futhi lo muntu uyamkhuphula hayi mfoka amapholoba uyancedakala unenkinga emsebenzini ukuthi isikhundla awusitholi unenkinga yokuthi emsebenzini kubo bonke abantu osebenza nabo iwena kuphela ohola nje imali encane uyakwazi ukuthi usizakale unenkinga ukuthi emsebenzini uhlezi uxabana njalo nobasi uhlezi uxabana njalo nabasebenzi bahlezi bakumisa emsebenzini bahlezi bakusayinisa ama warning nawo umhla ka30 umele wena mbukeli emakhaya ungabe usayibambezela 0790453446 ngiyiphinda inombolo 0790453446 le nombolo izosebenza ngoba kuzoba ispecial kuphela ngokodokotela odokotela basatholakala ezinombolweni zabo kodwa ungamfonela futhi mawazi inamba yakho uthi Njongo ngizwe uthi ukhona lapha na kubhaliswa aphi uzokunikeza yona le namba ka 0790453446 ubhalise kusene isikhathi nayi ke into ebhalwe odokotela phansi abathe anginitshene yona noma ekufanele niyazi wena osekhaya njengalesi sikhathi samanje kuqikelele ukuthi uzikhethele wena mawufika ukuthi cha mina njoba ngizela ngize kudokotela uNjongo hayi ngizosiqala kudokotela uNjongo ngidlulele ngobese ngidlulele kumabalengo bese ngidlulela kusiphikeleli ngiphinde ngidlulele kubuwe emhlanga odokotela bonke laba mina engifuna ukubahamba noma hayi mina ngifuna ukuya kudokotela uSorenso kuphela odokotela ke bazobe khona yibo la bese ngithenga ababala bazobe bezonisiza ngani na odokotela bathi bazokhipha idliso bathi odokotela bazokhipha isilwane bathi odokotela bazokunika ingcabo zenhlanhla lezi ekuthiwa ingcabo zemali bathi odokotela bazokuhlolela mawufika kudokotela wena uyakhuleka kuthiwa ke ukungena esangweni u500 kuphela bese ungaphakathi konke wenzelwa kona mahhala kodwa kunekhecana zeinsebenzo la khona ekuzophoqa ukuthi ngoba wena uzokhishwa isilwane phatha phela impahla zokushintsha masugoduka ngoba sazi ukuthi yini le udokotela zobe yisebenzisa ephoqa ukuthi masugoduka ushintshe uphathe futhi nosawuto mahhala bathe imicibilisho yakhona leyo usawuto mahhala ilo kuthiwa irough salt kodwa ube mhlophe baphinde bathi futhi ngikhuluma nomuntu ozokhishwa isilwane la indlela ababhale ngayo bathi umuntu ozokhishwa isilwane akaqikelele phela futhi ukuthi uliphethe ibhodlela elimhlophe nelibovu isminofu nered label banendlela yabe umcikilikisho abazobe benza ipart of insebenzo ozokwenziwa yona leyo base bethi ke kumuntu ozokhishwa nganiza kwethu idliso into ayenzayo yena uphatha u2 liter webhakethi ibhakejana nje elincane bese uphatha nendishi phela ngoba leli idliso fanele liphume ulubone base bethi ke bayacela ngoba uzokhishwa idliso uphathe nogologo omhlophe isminof ingxenye yeinsebenzo leyo abagcinanga lapho baphinde bathi bazocela ukuthi wena phela ngoba uzohlola uphathe uhlweza luka 100 rand oluyisiliva elicwebezelayo kunendlela bona abakwazi ukuhlukanisa ngayo njengoba usukuzwa kuthiwa amaranda u7 awukuthi kuthiwa zisikhombisa makunje kuthiwa o14 makunje bayazi bona benzani thina singene lapho qikelela ukuthi mawuza la wena uphatha lokhu othi uyokwenza khumbula phela ingcabo zenhlanhla engcabweni zenhlanhla bathe umuntu uzophatha nje iJohnny Walker kuphela ibhodlela elibovu mhlambe lezi zinto bayisebenzisa mabekhuleka komkhulu ukuthi into yakhe ihambe kahle mhlambe futhi lemithi abayisebenzisayo ilunjwa ngawo labo gologo asazi wena okwakho ukuthi ifike ulalela udokotela ukuthi iinstruction yakhe ithini bese uyayenza kodwa kekho noyedwa umuntu ozothe sengaphakathi ephinde charge izumbulu zemali
isesangweni kuphela la khona uzofike khona uthi nawu lo 500 wokungena bese uqonda kuDokotela uNjongo akukhipha isilwane noma akufaka inhlanhla ngoba lezo zinto uyagaranta uNjongo ukuthi yena uzela zona ukuzozenza bukhoma. Dokotela uNjongo uzomkhipha umuntu isilwane mhlambe uzofike usuku lonke ukhiphana nomuntu oyedwa. Hayi mfoka amapholoba kuyobe kushesha mfoka amapholoba ngoba phela mina umsebenzi ngiyawazi. Okay. Into nje engizoyisho kulaba abayobe befuna ukuthi into zabo ziphambili noma kulaba abafuna into enhlanhla. Ngiyacela kuwo wonke umuntu ozobe efika angiphathele mfoka amapholoba amaqanda awu6. Ho amaqanda awu6 la ngiyasho ukuthi kubhaliwe la othi nje ufuna nento enhlanhla aede namaqanda awu6. Umuntu nomuntu ozobe efuna into enhlanhla akaphathe amaqanda awu6 mfoka amapholoba ngoba kunento engifuna ukumakhela wona amapholoba. Shuthi makuukuthi wena ufuna into yenhlanhla zwana kahle ke manje elamaqanda awu6 into yenhlanhla le ihambisana nezingcabo zenhlanhla ngithi impela nje mfoka amapholoba. Oh shuthi amaqanda awu6 bese kuba nje ileli ibhodlela le Johnny Walker kuphela Impela nama razor amabili nama razor. Okay ama razor awu2 amaqanda awu6 bese kuba yini na ibhodlela le Johnny Walker ayadayisa ke ngalamaqanda ngoba uzohamba nawo uzezefela endleleni kodwa futhi makuvuma usuka nawe ekhaya ungayisukela nawo nama razor futhi fika nawo akho ngoba kuhleshulelwana irazor kubalekile ukuyiprotect 079 0453 446 uDr.Njongo ngomhla ka30 uthi uyobe khona indawo iseConopia nganza kwethu ubhala kanje efonini yakho uthi Conopia flat mawuhamba ngemoto izokubeka la esikhona noma ubhale uthi Siyaviva TV1 izokubeka la sikhona ngale kwalokho mawufuna amatekisi bese ufikile eThekwini ungayihluphi ngezinto eziningi manje uhambe lapha eDurban station kaSasol garage ngale ngemumva ungene eDurban station uyidabule uze uyofika eSasol garage bese uma khona ama-taxi azofika sezokuthatha uma usifonelile uthi usufikile sizowadedela ezonilanda mina okwami ukuthi masufike la ngithi nje kuwena uthi ufuna uDokotela ubani ngikudlulisa ubheke kuyena Dr.Njongo asibonge isipheni sipha abantu sokuthi ngo500 rand uzokwazi ukwenziwa izinto ezikhosta 3000 ezikhosta 7000 ngoba kudlala ukukhipha isilwane akudlala ukwakha inhlanhla kumuntu izinto enidura kakhulu ngaso kodwa siyabonga ukuthi nihloniphe isicelo sabo nithi nizohlangana ningodokotela nibe nobumbano lokuthula nolokulekelela abantu siyabonga kakhulu Sibonga mfowethu amapholo.